noSthandwa Nzuza kwi-WNB. Angithembisa ukuthi khona engizokwenza khona engengikwenza kodwa engikuthembisa khona inhlonipho nothando nokubekezelela kukho konke izimo esidlula kuzona. Masengithola mntana wami. Baba noma suthola. Shana baba noma usuthola ngokubekezelela. Alright, umsakazo wakho hamba phambili uhlelo woza nabangani bakho utshatha noSthandwa nawe nje kamnandi uzashela phana ngehora lehlanu ndawonye. Okay, right. Khona ke njengamanje la madoda ke hawo umphakamiseni umfoka Nxumalo lapha ke insizwe bisinelwa ke ngalempela sonto lapha ke ihluhluwe. Sinelwa ke la uAyanda ke uMamdluli. Hey kwaze kwakuhle kanjaya. Esikutholile ke CWNB ukuthi ke bobabili sebe empeleni abasebenzi bobabili bakwethu kodwa ke banengane njengamanje eziwu4 emshadweni wabo kanti ke umnumzana uNxumalo unezingane ke eziyisithupha ngaphandle komshado kusho ukuthi ke izingane nje zika Sothondose ziyishumi sezizonke soka madoda yeah khona ke emoyeni insizwa isoka le akhohla ayikazi ukuphela insizwa lutho nje ukuphela nje insizwa ayikazi ukuphela Sothondose naye Mamdluli sikamkele ku Khosi FM. Siyaphila njani? Awu siyaphila bakithi singobani nje ukukhuluma okhozi bakithi. Awu madoda. Sabe sajabula. Awu bantu siyabonga kakhulu. Ubuzwide omkhulu. Sengenile khaxa sengenile. Awu suka madoda. Ungena khaxa njengeringi emnweni. Lalela ngizwe insizwa zikubonga lapha Zwide. Nawe mathi uzobona ngesobho kade ayinoma shokshoko. Wazwide bengithi ngisani ngifuna ukusho kahle ukuthi awuzethule ngoba ngizwe enye insizwa lapha ikubonga kamnandi kabi ngithi awuthi usho ngebongo zakho wathi angiboni sengiyakuphazamisa awuphinde uzethure fethu sikuzwanga kahle noma shokshoko nyamadla beshovuza bethi nawe angizobona sobho mfana wabantu bethi mfana wami ngibeli bathiwa nawe andizobona ngesobho uthi umathithi uzobona ngesobho uthi manje shokshoko kade sesikile awu madoda bangazathengwa soka koma ibanga ziyathengwa ukoma kabangazathengwa ake nisitshele Zwide ake siqale kuwena mfethu kusola nihlangana nje nomkakho ngaphambi ukuthi asine nitholane kanjani kuphi nina awusibeke nje sithombeni noma sesisithi isikhathi babutshatha noSthandwa yeah sesisithi isikhathi ngiphandene nomntana omuntu ngaba 2016 ya 2016 na sahlala nalo mama lo sahlala ngisibambisene kukuhle konke ngangikatoha kancane awusatoha ngikatoha itoho laphela lockdown lockdown yeah ngiphathi ngifitisi ngabe zenzwe bathi juka manje hlala yonke ke leminyaka le hlala yonke leminyaka le akukho kuvukayo akukho esinakho ukusephaketheni nje kuze kube manje Atho ngithatha isinqumo sokuthi na ngoba kade ngesikolo ngangesithekeni ngibeke edolini ayamkhiphe esikolo esinoba sinamsebenzi ukuziwazi ukuthi uthathele ingane yabantu uyifaka egcekeni ngoba kongeza icala kusaphe ngengikwazi thina ngizodwala ngayo yeah amanje bengekho manje umshado lo wade usubona ngeweekend utrenda ingoba udayise imoto ukuze wenze iqiniso kuMamdluli ngoba ngidayise imoto ukuze wenze iqiniso kuMamdluli nomndeni wami wonke nje futhi wathi uthinta lapho ngithinta khona kwagcina ngempela lento impumelelo yini le ekwenze wabona ukuthi cha uMamdluli uyafaneleka ukuthi angene emagcikeni akoSothondose akazange angishiya noma sebona ukuthi umkhumbi uyacwila wacwila na noma usulahlekelwa umsebenzi walokho ekhona eduze kwakho wathi nje cha lapha ngangibambe khona bephethe ngayibamba ngizofana ibhokwe nayo uyindoda Zwide uyindoda
bese ngithatha isinqumo nami ngathi aphela khona sibayeni nokukhona nathi ngoba ngenzela into engithandayo. Uyindoda yamkhatshwa uyindoda mfowethu. Mhlambe ke ake sibuyele ngapha kuwe Mamdluli njengomuntu wesifazane nje ngizokubuza lo mbuzo ukuthi yini le eyathi hlala kusothondose nje ungasuki ngoba phela siyazi ukuthi abantu besifazane abanye bake bayalandela ibhodo eliconsa bayahamba weMamdluli abanye bakwethu abanasikhathi inkosi yami. Uma kunemali ukhona uma imali ingasekho umuntu abaleke wena yini le yathi kuwena hlala azasho kubangani bakhada asasebenzi Hayi kwakunjalo impela ngithi ngisuke ngiyabona ngiyaqhathanisa ayi kungahlangana ukuvukayo ngoNkulunkulu emkhulu nomndeni wami wathi sisi makhona lapho obona khona ukuthi uyaqineka ungasabi ukubuza uze ekhaya uzokhala uthi ingane ilambile ayi bangizeke kakhulu angisenabazali umama washona ngimncane ubaba washona naye ngimncane but yabona kunalabantu othi mawuhleli nabo uziphelele babe sebaphenduka abazali benini hawo madoda abantu bakwaNxumalo abakamdluli abakamdluli yebo manje nenze njani ke endlini ngizobuza lo mbuzo ngoba indlela umshado wenu kade umuhle ngayo kade kujatshulwe kade kuhleka kade kudansa abangani umndeni umkhwenyana hayi abangani bakamkhwenyana nkosi yami awusuka hey awunazi impintshi kodwa Zwide man hayi suka hey manje abantwana ke baya esikoleni kanjani ngoba phela ngiyazi ukuthi ziyabiza izingane nihlanganisa kanjani endlini nje usuku nosuku sebenzisa yona igrant yabo ngelelo saka inde ngizameke nokudayisa lezi zinto ezincane ngizame ukudayisa mabekhokha ngiphethe lapho ngiphetha khona yebo kwenza impilo nje ukuziqhubeke nje patanisa umuntu othanda ukuzama kakhulu ukudayisa yebo ukuze impilo ikwazi ukuqhubeka yeah ake ngibuye futhi ngibuze la kuZwide ngoba ngiyazi ukuthi ukubalulile ukuthi njobe edayise imoto yakhe bekade vele ikhona egcikeni ukuze akwazi ukuthi asinelwe ushilo futhi ukuthi bakhona nabanye abafake isandla emndenini mhlambe Zwide awunankinga mfowethu ukubabalula nje ngobani abathe bakulekelela ukuze nabo sishaya ihlombe kubona uNkulunkulu akwazi ukuthi ababusise bakithi ngoba inhle kakhulu into eyenzekile nesiyibonile sijabule sonke siyi South Africa mama uthandwa baba uTata Vod emndenini wami ekhaya elikhulu ngibabonga kakhulu ukuthi ngasikhaya elincane ekhaya elincane emndenini yeah into abayenzekini angiyazi ukuthi yeah ngikhuluma kulabo lezo zinto so manje ke umndeni wami ekhaya elincane nasekhaya elikhulu emndenini lapho engizalwa khona kakhulu anti yeah anumati nje newangenza nje ngoba ngihlala lapho ngihlala khona sengamuntu ngifuna wahlala mfowethu nje bathi befika ngibe nale njabulo ekusasa ngazibashiya Ngaw siyabonga kakhulu. Mhlambe nje okugcina ngicela ukubuya kumlobokazi uMamdluli. Sizi. Yebo. Umyeni wakho uyisilomo sikhuluma nje kumanje. Abantu bamthande ukubhubha bethanda indlela ayiyo nangendlela akhombise ngayo ukujabula. Lapho wena awukho nokuncane kokumangaza. Vele unjena yini uZwide. Hayi yabona mawuthi umthinta kumaskanda hayi usukuqedile. Akusuka madoda. Hayi usukuqedile. Ngithi mangithi ngoba phela mina ngiphinde ngiyasonta. Hayi awume kancane uzokubona ngesonto lapho awuthi ngiyihlale nazi ingoma zami. Lengoma kaFeza okuyiyona ebilokhu ikhale njalo uFeza lethi umaqondana kuqondeni umaqondana. Iyona ngoma uZwide ayithandayo yini ngoba hayi impela uzakhase phansi. Hayi yona ngoma esayithanda kakhulu ukuthi hayi baqondene umaqondana izinto ezibese yi-understandane zombili ukuthi hayi akekho ozo understand omunye qondene umaqondana
Ake ngibuza indaba ye-step. Wezwide. Wezwide. Besikhona kodwa. Zwide. Manje step ni practiceile yini kodwa mkhatsha noma uthe hayi niyobona ngalila. Hayi besingeke step. Noma uthe niyobona ngalila ngelikhulu. Nina mngani wakho lo kuyena obehamba phambili wesikibhe simhlophe. Hayi yabona umshana nje babuthatha ugodo. Oh umshana loyana. Umshana zalo usisi wangimangaza. Awu suka. Ubani igama lakho umshana? Hayi uzamana obheja igama lakho usinyaka simbiza ngayo. Hayi inkunzi usinyaka man hayi la sengiyabona mawusuthi umuntu akadadweni hayi ukhamba lifuza imbiza isegazini lento benomalume hayi ngeke man hayi suka. Hey. Mina nje engikuthandayo ukuthi nijabule ni happy noma kuthiwa anisebenzi manje kodwa mhlawumbe thatha kubalekile ukuthi sibabuze sinibuze ke lapho ko Sothondoza ukuthi njengamanje makuthiwa khona mhlawumbe umuntu olalele ofuna mhlawumbe ukuthi anisize mhlawumbe amathuba omsebenzi uyasho baba ukuthi waphela umsebenzi nawe mhlawumbe mama nawe uyathanda ukutohoza ngithanda ukucela nithini banilekelele kanjani okhulu nakho konke nje umsebenzi ngiyabona ukuthi umsebenzi ngoba amathamsanqa nani aqhamukayo nje ezophinda iphele kodwa into ebalekile nakho konke umsebenzi ukuthola umsebenzi ukuze kukhule ingane ukukhula ingane ngoba i-age ngisenayo isephansi kakhulu ngathi sengathiwa ngisebenzi uneminyaka mingaki Zwide na 42 years 42 years usemncane phela mfowethu kakhulu namanje lokho kuyabamba yebo ukufika ukutholayo ngaleso sikhathi akungeke kuneseke ukuthi nehehe sengakhulula ingane zizefike kuya age leya lezi ngane ezo-10 njengoba zo-10 zisafuna amandla angempela yebo umuntu otivuke senjalo ibona uyenza njani kunjalo manje Zwide ngibonile lapho ngonye ivideo uthi hayi awukasuthi Sothondoze umkhathi osho njengoba ziyishumi nje uzathayisela uZwide yahle yaza ubatshele mkhoma cha akakasuthi yahleka hayi kulungile hey babuthatha indoda ayisuthi ayisuthi futhi ayikalo wena Zwide ayisho ingane izobangaka ngekuyikalela indoda ithi hayi manje isisuthi kuyonquma uNkulunkulu Zwide ngiyakuthola mina mkhathi wafethu ngizwa kahle indoda nje iyayidlethu ngethi ngambili iyayidlethu ukuze uma ukuthi sokuphelile izolana phela kwamakhelwane ngeke ngihle suka madoda siyabonga mfowethu siyabonga ngibonga kakhulu nami ngibonga kakhulu okhosini kakhulu umphakathi nomakhelwane abangathini siyabonga kakhulu Zwide uphile mfowethu ezweni lonkana ngoba ngiyabona nje bangikhuluma ukhosini ezweni lonke umele umduku noma ingathini nje angazi dume kakhulu manje ehlisiwe kwamduku madoda kwamhlaba uyalingana asuka kwamhlaba uyalingana siyabonga kakhulu Zwide siyabonga ngijabule kakhulu singatheka nje kodwa nje emndenini wami kakhulu ekhaya elikhulu ngithi inkosi babusise ngasekhaya elincane mfowethu abathi bahamba bafaka nje bokuthi kuyavuza lapho kuvuza khona suka madoda kakhulu mkhathi ngiyabonga nawe alright ke Thando Risto abantu abafisa ukuthi bafake isandla bakithi basize balekelele lapha kuZwide sicela basithumelele i-email wnp@ukhozifm.co.za wnp@ukhozifm.co.za mangabe ufisa ukufaka isandla welekelele lapha ke kuZwide nokwakho uMamdluli ungasithumelela ke-email kuleyo ke email address woza nabangani bakho ngo3 kuya ku6 uKhozi FM